abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga ke uNkulunkulu osidinile ukuba sikwazi ukufika kule ndawo yasePhumuloyi eMatshematshe. Inomlando le ndawo. Kodwa ke ngizoswe ngikhohle ukubingelela, ngithobeke ukubingelela befundisi. Nomama befundisi. Abefundisikazi. Ngiyabingelela nonke egameni leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela obaba abakhona, omama, intombi, nensizwa Sunday school, umphathi wohlelo nensizwa ezishayela izinsimbi. Siyabonga ke uNkulunkulu kakhulu. Eminyakeni eminingi edlule mangalezi iphutha kwaku 1975 la phezulu eMumbe khona omunye ubhuti esasinaye, sasiqhubeke itende sishumayela ntambama sithutha abazalwane sizodlula la. Angisazazi indawo, mawuqeda ukuwela nje uhambe kancane uthatha left esasibadeliva. Yikho ngithi ke le ndawo enomlando, abaningi ke babengekho ngaleso sikhathi. Ushilo ke umfundisi uMwelase wathi ingaba yakhe ila. Uba umfundisi uMwelase umdala kumina, ubhuti wami sasilapha kwaMagoso la ngakhulela khona. Bafunda esikoleni uTwilansberg, nayazi Landsberg. Ubani bayazi baphamisa izandla. Ngafunde Landsberg. Usabani Thobani ofirst year kuze kuyofika ku-standard 2. Ayimangalanda lo mlando. Sasimiswa phambili ke makubizwa mamali. Ngihlala njalo ngisho qha. Bese belandele emva ngangimncanyana. Hayi asidluleke imlando nje esidlulile kwakungama 80s sifunda lapha eLandsberg. Hayi asidluli. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu, ngiyamdumisa ukuthi sikwazi ukuhlangana. Ngijabulela nokubona umpostoli uMalembe awuyamisamazi ufikela wathi kade sesomele. Yabona umuntu mayekomele basho uJesu esiphambanweni wathi ngomile. Hayi angisezwe mase ngithinte lokho kusho ukuthi seniyangizwa ukuthi siyabonga kakhulu apostoli ukuthi ukhona. Angicela abazalwane bavala amafomu. Ongayivalile ayivale. Ngoba ifoni ixabanisa noNkulunkulu uma usenkonzweni. Ifoni ixabanisa noNkulunkulu. Ivale nje noma uyifake ku-aeroplane mode. Ngoba uzolingeka lukhala ucingo noma lukitazi ufake ku-silent. Bese uyabona ukuthi usibani bani, bese uyaphuma uyoliphendula. Mawuphuma uyophendula ucingo uyazi ukuthi uthini. Uthawume kancane uNkulunkulu ngisawukhuluma nongcono kunawe. Ucingo uzokuxabanisa noNkulunkulu. Sihlupha thina ngoba sibuka umuntu. Sikhohlwa ukuthi ngale komuntu khona lo mgibelo. Bese simangalayo ngosuku lokwahlulela. Isithi Nkosi uJesu ngathi kuwe uthi Nkosi wakuphi na. Bese kudlala ivideo. Athi yambona lo kwangena wayekhuluma. Asonivala ukuthi noma ngabe uyiphi nje inkonzo. Ngoba ucingo lulungile lwenza ukuthi uNkulunkulu awume kancane ngisawukhuluma nongcono. Namhlanje kumhla ka-18 kuMeyi. 18 kuMeyi. Abasekhaya lezwi ke bayawazi umkhuleko wodumo kumhla ka-18 Meyi. Qeda unyaka lo mkhuleko. Mhlawumbe ngihlehleke kancane. Ngoba mhlawumbe abanye bayalahleka bazi ukuthi ikhaya lezwi. Ujike endleleni umfundisi uJJ Mzila ubekhuluma ngoJesu Kristu inkosi. Wathi abanye abamazi ukuthi into yamchaza basekhetha ukuthula. Ayike icala. Obani la phakathi kwethu
abangekho noma bangazi ukuthi yini yona lento kuthiwa ikhaya lethu. Cela baphakamise izandla nje ngibabone. Oh, hawu baningi abasekhaya lethu, babili. Hayibo ngiyacela mawazi tawazi nekhaya lethu phakamisa izandla. Unganqeki ngoba ngifuna ukuchaza manje mawukuthi abantu bancane ngizochaza ngithini bazalwane. Okay, sebekhangile ukuthi besaba ukusho ukuthi abalazi. Ikhaya lethu igroup ka WhatsApp ngo-2020 kwakuvalwa izwe ngenxa ye-COVID. Bathi uNkulunkulu angiqale le group ka WhatsApp ngishumayeza ibandla ngoba sekuvaliwe akusavunyelwa ukukhonza. Ngiyakhumbula ngiqala kwaku exactly 26 March izwe lavalwa ngo-26 March 2020. Babe u-18 abazalwane ngangishumayela-ke kabili ngaleso sikhathi ngosuku baninkonzo yasekuseni yantambama zazingeqi ku-10 minutes. Kwahamba-ke banda abazalwane. Thema kuphela unyaka ngo-2021. Ngo-2021 March 26 babe u-750 amagruphu emathathu. Igroup yinye maximum ifaka 256 ka WhatsApp. Hayi manje sikhuphukile sifaka 1026 1026 noma 1024 ke angisakhumbuli kulapho khona. Ngesikhathi ke le group iqeda unyaka ngayibuza ke uNkulunkulu engivulisa ngizoyibiza ngokuthini igama layo. Wathi mangithi ikhaya lezwi. Ikhaya lezwi likaNkulunkulu. Ngothi unyaka wesibili 2021 or 2022 March 26 abantu babe 1600. Ingababazi abantu baningi. Khona abazalwane uNkulunkulu ayambula kubona esho ukuthi hayi kusekuncane lokho. Sasinga-understand uNkulunkulu uma ekubize kuthuma akakutshela ukuthi uqondise. Washo njalo uAbraham wathi phuma ezweni lakini, phuma ehlotsheni zakho, phuma endlini kayihlo uyezweni engikukhombisa lona. Nami wangivulisa igroup ngangazi ukwenzakalani. Kodwa-ke kuhle ukulalela ngoba ngabe aningaka njengamanje la yona. Ngonyaka wesithathu 2023 ngoMarch 26 abantu babe 4,400 2023 ngoMarch. Njengamanje noma ngize kuMarch walonyaka bebe u-6,200 abantu abasekhaya lethu. Njengamanje ke bawu-6,600. So ke njengoba nibona-ke amafoni la ningixolele abanye bakuhumusha kabi ukuthi kuthiwa hayi phambili amafoni. Cha, ngiyawasetha ngoba kade kufakaze yonke into eyenzakalayo ufuna ngirekhode ngoba laba abantu abawu-6,600 balindele inkonzo. So uma beyilindile kufuneka izisethekile ngihlukanise ubufakazi nakho konke njengoba sengena ezwini nje. Lokhu-ke okuphambi kwami singene ngoMarch 25 ku-YouTube ke lo. So wonke umuntu ozile la bazofakaza noma umfundisi osibingelele uzoqhamuka ku-YouTube. Yikho sicela umuntu asho igama lakhe ngoba ngizobhala igama lakho. Kube lula uma ufuna ukuyozibuka ku-YouTube noma ukhombisa abangani bakho ukuthi hayi bhekana igama lami balithi Thofo bese uyaqhamuka. Siyambonga uNkulunkulu usivulele iminyango. Ngonyaka odlulele 18 May ngahlatshwa ukugula okwakuyisimangaliso umkhuhlane ngwaziloyayo kanti uNkulunkulu wayezosebenza. Sengize nganaka-ke isikhathi esiningi ngo-2020 saphathwa yi-COVID nomama. Kunezinto eziningi uNkulunkulu azikhuluma, wangikhombisa nesihogo, wangikhombisa izinto eziningi. So-ke sengibonile-ke noNkulunkulu engafundisa imikhrema. uMose wamkrema wathi Mose shaya lelitshe kuphuma amanzi. Walishaya kuphuma amanzi baphuza abantwana bakwa-Israyeli. These kufika kwenye indawo wathi Mose khuluma kulelitshe. uMose walishaya wathi isijeziso sakho ngeke ungene Khenani. uNkulunkulu-ke akafuni umthatha ngokuthi useyamazi, kodwa ngiqhube ezimbili
ngiguliswa nganginikezwa amandla. Kunalomkhuleko ke wathi ngiukhuleke sokwenza ukuthi 18 May bayawazi ke basekhaya lezo no 6 minutes ngawukhuleka ngfollow yena. So ke usuwenza umsebenzi omkhulu, uvusa abafiki, uqeda abantu abanengculazi noma isiphi isifo. Why kunjalo na? Ngoba mangithandaza ngithandazizwe. Ngithi ngicacise lento ngoba abanye iyabadida nami futhi iyayindida. Ngangeke ngizwe ukuthi umuntu kunomkhuleko engiwuthole ku Facebook noma ngiwuthole ukuthi ngikhuleka lo mkhuleko. Khuleka umkhuleko kade yakhulekwa abantu. Kanti nami uzongifaka lapho uNkulunkulu. So umkhuleko engikhulekelayo ke iyizwi. Ngifuna nizwe lento izwi iBhayibheli. Sekuphele 1500 years lagcina ukubhalwa. Kusho ukuthi isambulo sibhalwe 1500 years ago sahlanganiswa ke la iBhayibheli. Mawufunda iBhayibheli namhlanje liyakuhlaba ukungakhathalisekile ukuthi labhalwa nini. Ngakho ke befundisi bami nginikeza ithiphu. Mawukhuleka ukuphotha izwi likaNkulunkulu ekukhulekweni wakho, ulalela kangcono uNkulunkulu ngoba yizwi lakhe. Lemkhuleko ke etholakala ekhaya lezwi miningi ake ngibeke kanjalo. Yonke inezwi likaNkulunkulu. Ngifuna ukusho lento ukuthi noma sengifile ngisekhaya ezulwini uJesu mangakalanda ibandla lemkhuleko yosala isebenza ngoba yakhiwe yizwi likaNkulunkulu eliphilile elinamandla elisebenzayo. So imihlakalo ke lengambulelwe abantu abaningi ngiyanicatazela nje bojwayela ukuthandaza izwi. uNkulunkulu uzwa kangcono uma ukhuluma into ayikhulumile abese yanyakaza akwenze ukufunayo. Kusho ukuthi umkhuleko ke kaMay 18 zu 18 namhlanje uqeda unyaka wenza imisebenzi emkhulu ngendlela emangalisayo. Abantu abasekhaya lezwi banaso bebaningi kakhulu abantu 6600 befuna umkhuleko befuna lokho ngivele ngithumele lo mkhuleko ngilalela lo mkhuleko uthandaza uRoma 10:9 akwenze lokho asinde. Abanye banikezwe omakhelwane babo begulelwa izingane zisinde. So ke uma ungekho ekhaya lezwi uphuthele. Ekhaya lezwi ke kunabefundisi abangaphezulu ka600 bamahlelo ahlukene ngoba kule group amshumayeli ibandla lingene ezulwini kungena umuntu ogezwe ngegazi likaJesu. So ibandla lifana nebongo asindawo ngamabandla kodwa siyaphambili ngokugezwa ngegazi likaJesu. So ke uma usekhaya lezwi awubelong ebandleni uNkulunkulu ambizele kulona entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela igama lebandla lelo. Kodwa wena uzimele ukhonza uNkulunkulu siyakhulisana. Bafundisi kabanye bafaka amabandla abo ekhaya lezwi. Abanye abafundisi bafakwa abazalwane babo ekhaya lezwi. Kuhle kumnandi sixabane kumnandi kodwa nje uNkulunkulu ngokubize mina wathi angilakhe ekhaya lezwi ushumayela mina kuphela kulesine bese ngena umama. Asikubangike lokho ngoba ngesikhathi siqala wathi angishumayeza ibandla. So ukuthi amagama ke sibandla ibandla ke liholayo ukuthi uNkulunkulu lizinhla ezimbili ikhaya lezwi elingamabandla ahlukene kusentabeni yendlu kaJehova engizelwe kulona. Ngiyakholwa ukuthi senamazi kuba bonzibanda bebengakamazi bengifisa ukudlula emkhulekweni abase umkhuleko umthwa u18 May sokwaba igama lawo umkhuleko umhla ka18 May sebezozwa ke naba bengawazi WhatsApp. Bese kuba nomkhuleko uRoma 10:9 umkhuleko namandla ngendlela emangalisayo wenza kahle kakhulu ku-YouTube usunama views ama-viewers awu 4500 kuna 7 months ufakiwe. Abantu laba bamukela uJesu. Manganibuza nina eningekho ekhaya lezwi ukuthi uJesu ngesikhathi umukela wathi bambalwa bangamtshela uma bekhona ngenxa yephutha elenziwa yithina befundisi. Masimukelisa umuntu uJesu sisho umkhuleko ophuma ekhanda lethu siyakhohlwa ukuthi uJesu uyizwi, uJesu ngulizwi,
uma engulizwi kufanele abantu simamukele isizwi, simamukelise uJesu ngokusho izwi. Lilodwa ke eBhayibhelini izwi lokuvuma uJesu uRoma 10:9. Ngishiselelesi sisesiphambanweni savuma uJesu, savuma uRoma 10:9 engakabikho ngokuPaul wayesayindlandathela ngaleso sikhathi okuyena obhala uRoma 10:9 eholo moya kaNkulunkulu. Sithi iselelesi sithi Jesu uzomkhumbula embusweni wakhe. Ukhona yena umuntu onombuso engeyona inkosi. Selelesi sasivuma singazi ukuthi uJesu uyinkosi. Wathi namhlanje izoba nawe paradise. So uRoma 10:9 umkhuleko wokuvula izulu. Hayi uvula izulu uma ukhuleka uRoma 10:9. Uma ungakhuleka uRoma 10:9 manje uphumela ushayiswe imoto uzongena ugijima ezulwini ngoba uJesu umvumile wamvuma ngezwi. Ngibuyeke ngize kulamagama akhulunywe umfundisi uJJ Mzila. uJesu Kristu inkosi abanye abangazi. Akusona isiqubulo. Akusona isiqubulo, isivumo. Mawufunda izwi lenkosi uPhilip chapter 2 verse 11 uthi zonke izilimi zivume zithi uJesu Kristu inkosi kube inkazimulo kuNkulunkulu. Ngakho ke isivumo akusona isiqubulo. Bayibathi abanye mawuthi uJesu Kristu inkosi bethu uyabusa. Akulona icala lo. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi mina engikwabelwe kwathiwa ngitshale kubantu. Mangithi uJesu Kristu inkosi nawe thana uJesu Kristu inkosi. Ngoba mawuqala kuPhilip 2 verse 9 kuthi unikezwe igama elingaphezulu wonke amagama. Ngaleli gama amadolo ezulwini aguqa, emhlabeni aguqa nangaphansi komhlaba. Ngakho ke uma ngithi uJesu Kristu inkosi ngimi la, ungasho ukuthi uyabusa. Nawe thana uJesu Kristu inkosi. Ngoba kufanele sonke sivume sithi uJesu Kristu inkosi. Ubaba ezulwini bese yajabula. Kuthiwa inkazimulo iya kuyena. Leli gama besijwayele sazi ukuthi mawuthe ngegama likaJesu izinto ziyenzeka. Iqiniso lelo. Mawungavula uPhilip chapter 2 verse 11 libhalwe ngama-capital letters lithi uJesu Kristu inkosi. Mawuthi uJesu Kristu inkosi, hayi idimoni alikuphenduli kabili kathathu liphuma liqasha. Kanti mawuthi ngegama likaJesu liye lithi uxoxa nawe. Kodwa mawubizele inkazimulo yaNkulunkulu Baba bese liyasha liyabaleka. Mawuthi uJesu Kristu inkosi umuntu usinda manje ogulayo hayi kusasa. So igama leli ke uNkulunkulu asinikeze lona, ulambulile ke ngalithatha ngalifaka ekhaya lezwi. Mangiphendula ucingo ungifonela angimusho mina uhalo ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngoba ngishaya imoya namadimoni azongena phakathi kwengxoxo yethu mhlambe sizithole sesixabana. Angidluleke bengithathazela nje manje izinto uNkulunkulu ayisebenzisayo nesisebenza ngazo kakhulu. Ngijabulela umhla ka-18 May ngangigula kwakububi kakhulu. Kodwa ke uNkulunkulu wayazi ukuthi wenzani. Ngokugcina inkosi ke kusasa sizovula ibranch eDambi. Ngokusemthethweni bakhona sebeyakhonza ama-branch uNkulunkulu awavulile ngekhaya lezwi. Yikho ngithi uma ekwenza isinda akakutsheli ngekhaya lezwi angaphezulu ka-17. Ekupheleni kwalo nyaka ngo-October siyovula enye eCape Town. NgoNovember siyovula enye eMpumalanga province. eGoli khona ufufusa esibili manje Gauteng. So umsebenzi kaNkulunkulu mkhulu kakhulu. Ngizithola ngikhona kanye ngesonto ekhaya Richards Bay. Ngiyajabula ke behambe bafika obakumtheni noma bengaphelele ngibona abaye bangibambele uma ngingekho siphumile nomama. Ngoba sihlukana mawubona yena ubona mina, mawubona mina ubona yena, ngenxa ukuthi ivangeli alisaphilwa. Hayi ivangeli aliphilwa ukuthi sikhuluma iqiniso. Obaba abangakholwa abasifuni befundise
ngoba abafazi baba baphephile. Bengaphephile nje futhi kuyiqiniso, hayi ukuthi baqamba amanga. So uma bengenzeka kufanele wonke umfundisi angahlukani nonkosikazi wakhe, uzivangelo oliphethe lihlonishwe, laziwe ukuthi liyaphila, lingeka kuNkulunkulu. Hayi sengilandela imlando. Angidlulele lapho siyezweni lenkosi esizolithola mangathi abantu abaqagele abe bengashaya phansi sebangikreba. Ubani othanda ukusho ukuthi sofunda namhlanje? Hayi angine angisenazi ukuthi sifunda ngomkhuleko angithi bavuka, hayi ngishaye phansi namhlanje. Sizocula kancane sibuyele lokho esengishilo bese siyakhuleka. Umsizi lokhu igada leyafona angazi kwenziwa yanike yanqamuka ngayiqhuma kufakazi omunye la nokukhuluma omunye sosebenzisa lokho process uzobona ukuthi iyasebenza yini. Mawushe umsebenzi yonke imihla ngisela angishumayele zona ezento Baba egameni elihle lomfowethu uJesu ophilayo, siyathobeka sibonga usigcine endleleni, siqhamuka ezindaweni eziningi ezihlukeneyo, sesihlangene Nkosi, asizileke umuntu ngoba umuntu asinandaba naye. Umuntu akanalo izulu, umuntu akanasisihogo. Size kuwe Nkosi ngoba amazwi akho okuphila kuwena. Washo njalo kuPetro wathi nani ngifuna ukuhamba na? Wathi singayaphi Nkosi ngoba amazwi okuphila kuwena. Size kuwe Nkosi siyacela ukuthi ukhulume phakathi kwethu. Asikufuni ukuhlakanipha komuntu ngoba umuntu akazi ngeke asenzele lutho. Sicela wena Nkosi ukhulume ngomoya wakho oyingcwele. Nami ngihlale phansi ngilalele usebenzise lo mzimba. Athi umpostoli Paul lenzeko sinayo sithwele ngebumba incebo yasezulwini. Siyabonga uNkulunkulu wethu udumo lonke lukufanele lungolwakho uJesu Kristu inkosi. Amen. Sithena kuqala ngithamanzi ngawafakile. Sizovula izwi lenkosi encwadini kaLuka chapter 17. uLuka chapter 17. Isihloko senkonzo yethu namhlanje ithi Nkosi yandisa ukukholwa kwethu. Nkosi yandisa ukukholwa kwethu. Sizofunda ke uverse 5 nje kuphela. Inkonzo ke ezimbili sizoba nebreak emva kwale siphinde sibuye kube upart 2 bayo le nkonzo balulekiswe. Sofunda ke uverse 5 Luka 17. Fundeka ke kanje. Abapostoli basebethe enkosini yandisa ukukholwa kwethu. Ake ngiphinda. Abapostoli basebethe enkosini yandisa ukukholwa kwethu. Leli verse ke masilalelisisa kahle lisifundisa ukuthi ukukholwa kuyandiswa akwenezelwa. Khona umahluko phakathi kokunezela into nokuyandisa.
ukukholwa kuyandiswa akwenezelo. Kucaca kahle-ke ngolimi lwesiNgisi, and the apostle said to the Lord, increase our faith. So faith is increased. Alwandisa ukukholwa. Wonke-ke umuntu wabela isilinganiso sokukholwa. Kunesilinganiso sokukholwa osinikezwe uNkulunkulu. Yingakho kulesi silinganiso kufanele ucele ukuthi uNkulunkulu akwandisele uma ubona ukuthi ukholo lwakho ufisa lwande. Ngoba makunezezelwa kungenzeka kunezezela ukholo lungafani nobe lukhona bese kuphambana inkomishi. Ake sikhulume ngeglasi enobisi oluhafu. Nanti ubisi eglasini bese uthi ake ningezeleleni lolubisi. Mhlawumbe sebezolifaka uke kwandisa impukane bayikhipha. Seluzolimaza obelukhona. Yingakho lungandiswa, lunganezelo ukholo liyandiswa. Ngoba malandiswa lugcinwa luyi-original. Siyahambisana bazalwane. Bathi abafundi, Inkosi yandisa ukholo lwethu. Sihloko sale nkonzo sisho njalo. Nawe ngifisa uphumelana namhlanje ematshe uthandaza umkhuleko ofana nowabo ukuthi Inkosi yandisa ukholo lwakho. Masifunda izwi lenkosi abaseRoma chapter 12 verse 3 mtheke yilo naloyo unikezwe isilinganiso sokukholwa. Bayahlupha abantu babukelana phansi. Athi omunye komunye akakholwa, siyajajana, siyahlulelana. Kanti mhlawumbe uNkulunkulu lo thwena akakholwa ngokholo lwakhe olubona lungcono, uyena uNkulunkulu ongcono kunawe. Ngoba yilo naloyo wabela isilinganiso sokukholwa. AbaseRoma 12 verse 3 lithi izwi lenkosi ngokuba ngomuse ngiyuphiweyo ngisho kulona loyo phakathi kwenu ukuthi angacabange athi mkhulu kunalokho afanele ukucabanga, kodwa acabange kube ngokuqonda njengalokho uNkulunkulu abele yilona loyo isilinganiso sokukholwa. So kusezwini ukuthi lona loyo wabele uNkulunkulu isilinganiso sokukholwa. Uma ke umuntu abele isilinganiso sokukholwa, ilona loyo uthatha ukukholwa kwakhe aqondanise nala ethanda khona. Yafisa nje sincengane impela ngoba mungangizwange eqaleni uzogcina ungangizwange egcineni. Ukukholwa esikunikeziwe ilona loyo uthatha isinqumo sokuqondisa la ethanda khona. Umuntu okhonza abafile amadlozi ukholwa lokho ayephiwe uNkulunkulu wakuthatha wakuqondanisa nabafile. So wonke umuntu ophila emhlabeni une-faith ayinikeziwe. Umbuzo ukuthi okwakho ukukholwa uqondanise nobani. Ngoba ngeke ukhule umkhuleko wokwandiselwa ukukholwa ucele kuNkulunkulu ukuthi akandise ukukholwa kanti ukuthathe wakubhekisa endaweni ya-wrong. Wena ukholelwa kuphi? Yini ukholelwa kuyona? Ngiyebuke la ekhaya lethu abantu abafani kodwa badla ukudla okufanayo njengale ntshumayelo nje enidlayo mase ngithumela bazoyidla. So abantu badla ukudla okufanayo kodwa inkinga yabo ukukholwa kwabakulingani futhi akuqondani ngokufana. Khona othi mayigula athi bantu abangilethela ama-discipline ami ngiphethwe ikhanda. Khona othi mayigula ephethwe ikhanda athi uJesu Kristu inkosi. Yabona labantu basekhaya bonke bayakholwa kodwa khona ukholelwa kuma-discipline, khona ukholelwa kuJesu. Nayizwa loo nto le angisho ukuthi ku-wrong ukukholelwa kuma-discipline, ingangizwakala. Angikhulumi ngomuthi wenyanga la, ngikhuluma ngomuthi wodokotela. Akukho wrong. Inkinga ukuthi sabela ukukholwa okungalingani. So kufanele sisizane. Uthi uJesu khona uma uqhubeka nalelizwe uverse 6 wakhona uma beninokukholwa okungangenhlamvu yesinaphi beningasho kulo mthombo
nithi simbuka uphonse kolwandle kuya kumlalela isihlahla ususa isihlahla sitshaliwe ngokukholo nakho ukuthatha isithathu usitshala kwenye indawo ungakaze usithinte ngesandla. Niyangizwa kodwa sikhuluma ngokukholwa. Uma nifuna ngikhuluma into ezozwakala kabi, uJesu ehamba emhlabeni akazange asindise umuntu. Wayethi umuntu uma esesindile athi ukukholwa kwakho okusindisile. Yabona ukukholwa kunamandla kangakanani? Ukukholwa kunamandla. Ikhaba seKorinte besini chapter 5 verse 7 ithi asihambe ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. So uma umzalwane usahamba ngokubona usenkingeni, udinga ukukholwa. Nkosi yandisa ukukholwa kwakho. Mhlawumbe ke kufanele sichaze ukuthi yini ukukholwa, ngoba abanye abantu abakwazi ukukholwa. Ngelinye ilanga uJesu uhamba phezulu kolwandle, uPetro uyambona. Into engiyithanda kuPetro, uyazi ukuthi yonke into eyenzekalayo yenzeka ngezwi. Uthi yisho Nkosi ukuthi nami ngihambe phezulu kolwandle. Akavelanga wathi nami ngifuna ukuhamba phezulu, uthi yisho, ufuna izwi. Umuntu mayingenza izwi, ngiyakutshela namhlanje ongena ugijima ezulwini. Inkinga yethu asifuni ukwenza izwi. Uthi kuPetro yisho Nkosi ukuthi ngihambe phezulu kolwandle. Wathi uJesu hamba. Wayesehamba. Thema isehamba wasusa amehlo kuJesu, wabuka ulwandle, wanyakaza ukukholwa kwakhe, wayeseqala icwila. Iyona nkinga esinayo, abazalwane basusa amehlo kuJesu. Phakamisela amehlo akhe entabeni iHubo 121 lapho usizo lwami livela khona. Ngoba yena yedwa ngeke avuma unyawo lwakho lushelele. Yena yedwa uzoba umthunzi wakho ilanga lingakushisa emini nenyanga ebusuku. Yena yedwa uzobiyela kokubi akusise kungeneni nasekuphumeni ngoba wasusanga amehlo akhe entabeni. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga umfundisi uSitekeli ngangiye kuyena nonkosikazi siyala kanginikeza sona, wathi lingisa ukhozi. That is the only bird ebuka ilanga ngqo. But nawe ungaphuma manje ubheka ilanga lizochopha ngeke ulibone, uzoxwayisa kaningi ubheke phansi. Kodwa ukhozi mandiza kufuna ukuya phezulu ubheka ilanga. Ayikho inyoni endiza lapho ndiza khona ukhozi, zonke siphelela phansi ukhozi liyadlula. Kodwa engasho ukuthi kufike elangeni cha. Wathi nawe njengoba usumfundisi nje, uNkulunkulu wayethekima ngihambe ngiyomtshela ukuthi sengumfundisi. Ngangihlezi nje enkonzweni sengizosukuma ngishumayele kwafikizwa. Ngathi hamba utshela uSitekeli ukuthi usumfundisi. Ngangingazi uNkulunkulu, njengoba ngisho ukuthi uNkulunkulu mayekwenza indawo wazi kanti wayomnika isibusiso. Mangabe ke ngibheka usethi ke wobheka phezulu uJesu ungabuki lutho. Noma abantu bethini kuwe noma benzane, wobheka uJesu. Mahebheru 12 verse 3 uthi asigijime sibhekile kuJesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Inga yethu asimbheki uJesu bese kuyasuka ukukholwa njengoba kwasuka uPetro wayesaqwile. Itheke yini ukukholwa? Mahebheru 1:11 verse 1 usichazela ukukholwa. Ngeke ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Ngiyathanda ukusho lesingisi ngelichaze kangcono enye into. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ukukholwa kungukuqiniseka, is the substance wezinto ezithenjwayo. Into oyithembayo asiyithembike ngabona, ngoba makukhulunywa ngokukholwa kukhulunywa ngento ongayiboni. Ingakho uJesu etshela abafundi bakhe wathi babusisiwe abakholwa bengambonanga. So thina njengoba sila sisizukulwane esibusisiwe kunabafundi bakhe ngoba bakholwa ngoba bembona.
Ngakho-ke ukukholwa kungukuqiniseka ngento oyithembayo, uqiniseke ngoNkulunkulu wakho, uqiniseke ngeNkosi uJesu, uqiniseke ngoMoya oNgcwele. Ngoba uma ungaqiniseki ngalaba bantu ngeke nginanaze ngikhohlise. Mawudlule emhlabeni ngeke ungene ezulwini. Bese lithi kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Angithi sekucorrecta le statement sokuqala umuntu esikhumshekayo. Sithi ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. So uma mina ngiqiniseka ngokuthi ngize ngifike la bengigade ubaba wami usashona, yayibona lona, ngiyaqiniseka ngithi. Kodwa bese lithi kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Kuyiqiniso ukuthi ubaba wami ungilethela. Cha, kusona iqiniso. So yikho-ke ngithi ukukholwa sonke sikunikiwe, inkinga ukuthi ukusebenzisa kuphi. Maningi amabandla khona ngishakhonza uSathane ngqo. Bayakholelwa kuSathane nobakhohlisile uthi usazobusa kaye esihogweni amanga lapho. Awulinda usuku lokwahlulela ubonde akayi esihogweni uSathane. Abakholwayo bafakazelwa ukukholwa kwabo, ngoba ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Yikho kuverse 6 wakhona eHebrew 11 lithi izwi leNkosi ngaphandle kokukholwa okwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. Hayi ungakholwa ngeke athokoze, akathokoza abantu abangakholwa. Yikho uJesu kuJohane 6 verse 35 uthi ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi akasoze alamba, nokholwa yimi akasoze ome. Ukukholwa kusemqoka, kodwa uqondanise nobani na. Sibuyele kuHebrew 11 verse 6 lithi ke ngaphandle kokukholwa kukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Uthokoziswa ukuthi abeza kuye bayakholwa ukuthi ukhona nokuthi umvuzo walabo abamfunayo. Uyakholwa yini ukuthi uNkulunkulu ukhona? Wenza kahle namadimoni ayakholwa azathuthumela. Ngakho-ke ukukholwa kufanele kube nezenzo. Baningi abantu bayakholwa kodwa izenzo azikho. Ingakho bakhala abafundi bathi Nkosi yandisa ukukholwa kwami, noma yandisa ukukholwa kwethu. Ake sibuke ukuthi ukukholwa ngaphandle kwezenzo uthini. Umpostoli uJakobe kuchapter 2 uthi kusizani bazalwane bami uma umuntu ethu nokukholwa kepha engenayo umsebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Imisebenzi bazalwane izithelo. Lithi izwi leNkosi kwisambulo, babusisiwe abafile bafele enkosini kuswela lesi sikhathi, ngoba imisebenzi yabo iyabalandela. Imisebenzi yakhe izokulandela. Uyakholwa awukholwa egameni likaJesu, but your sin will find you out. Isono sakho sokufumana. Ngiyalithanda leli verse elithi isono umuntu samfumana, ngoba kusho ukuthi usuku usulahlekelene naso, sikufune, sikulandele, sisithole. Isono esithola wena, usudoja wena, ususiphika. Ngoba ngaphandle kokuzivuma isono sakho sizokufumana. Hayi sizokulandela wena ukubuke esikhulu, kanti inja yakho uyishiye ekhaya. Uzothi sikushaya ngomsila la, le njalo ingithole kanjani? Ibikufuna yakhogela, yakwazi yakuthola. Nesono-ke bazalwane sinjalo. Hayi siyakuphoqa, sikuphoqa kukuhle kumnandi, thola umzalwane gadla inhlamba. Bethuka abantu ngoba kakaze ayivuma inhlamba kade ithuka. Kuzokala umzalwane phatha hayi manje suka kancane. Mbheke naye abheka thuka, akakushongo ngenhloso. Isono sesimfune saze samthole cashephi emakholweni. Hayi angicasho bazalwane, isono siyavuya. Kusizani-ke bazalwane bami umuntu athi nokukholwa kepha engenayo umsebenzi na? Ukukholwa ngamsindisa na? Verse 15 uma umzalwane noma umzalwane bazi behambaze
beswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe, kepha ningabaphi lokho akudingwa ngumzimba, lokhu kusizani na? Kukangaki wena umuntu efike etshele imali uthi awunayo unayo, ngoba ucabanga ukuthi ngeke akukhokhele. Kukangaki umakhelwane efike ezonana ungafuni ukumnika, utshela ingane ngitsheleni ukuthi angikho, ukhona, qambisa ingane amanga. Mase siqambela wena amanga ngoba izingane usuyayishaya kanti sifuze wena. Nawe ufuze uyisho uSathane, usho njalo John chapter 8 verse 44. Uthi uJesu mfuze uyisho uSathane oba umbulali kwasekuqaleni. Ngoba umuntu oqamba amanga uyabulala. Ubulala uqamba amanga, ukuphilisa umuntu emangeni. Kunjani emshadweni wakho? Uyiqiniso lomshado wakho? Mhlawumbe waphika izingane zakho athi ingane kadadewenu. Wenze indoda ithathu usakuthi ayizukuthatha ngokusuna izingane eziwu4. Phile emangeni umshado ungamanga, le ndoda ibulela ifile. Noma wena ndoda waqamba amanga wathi awushadile ngoba unkosikazi wakhe kude, usubona le ntombi ekusanganisayo, umbulele lo nkosikazi, uphile emangeni ngaphandle kokuthi isono sivunywe, uhlanzwe negazi likaJesu, uzophila emangeni. Lithi-ke lelizwi, uma kusho omunye kini athanda ube nokuthula kanti efike ezosho ethulambile, ukusiza ngani na? Thatha ukudla onakho umnikeze noma uhlukanise phakathi. Ake sifundeni kumfelokazi u-Eliya ondliwa uyena. Mayifika u-Eliya kumfelokazi uthi ngiphe ukudla, ngipha amaqebele engwane, uthi lo mama lona akusekho, sekusele kwami nengane yakho, bese siyafa. Uthi u-Eliya yenzela mina kuqala. Umfelokazi akabuzanga inyama negazi, wasithola isibusiso ngoba namanje sisashumayela ngayo. Wakwenza ukudla wanika indoda kaNkulunkulu. Thema ethi uphindele emgofuthi akukhona okwanele usuku, njalo mayesefuna ukupheka wayekufitha kukhona, ngokuqale walalela izwi lomprofeti. Bangako bancisha, yazi ukuthi ngenzeka ukuthi woncisha uJesu iqobo lwayo ecashe kulo muntu. Lisho njalo izwi lenkosi Matthew chapter 25 uqala ku verse 32 or 34. Lithi kuhlulela wendodana yomuntu yokuyisela abanye ngakwesokunene abanye ngakwesokhohlo, njengomuntu elihlukanisa imbuzi nezimvu. Uthi uyothi kwabanga kwesokunene, wozani nina nibusiso sobaba nizodlifa enalungisela umhlaba ungakasekela. Ngoba ngangilambile nangiphukudla, ngangomile ngangomile nangiphuzisa, ngangigula nangihambela. Uyabahambela nje abagulayo, uyamhambela nje umakhelwane wakho noma usiyashalaza, ngoba manje akasakwazi ukusukuma nokuhamba, uyayingcolisa, uyanyanya, usaba ukuyomgeza, ulahla isibusiso. Kucashe uJesu kulo makhelwane. Ngelinye ilanga phambi kwakhe uthi uJesu ngangizingcolisile ngizigakela ungiklinanga. Kuthiwa kuphi inkosi aveza ividiyo yalo yamuntu. Bese uthi uyothi phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu akakusiza, angisize andise ukukholwa kwethu, ngoba izinto ezifana nalezi ngeke uzenze ungakholwa, ngeke uzenze unokukholo okuncane. Ngoba sijaha ukwazi ukuthi uma ngikwenza lokho ngizoholana. Uthi kuverse 17 kaJakobe chapter 2, kanjalo-ke nokukholwa uma kungenayo umsebenzi ufile ngokwakho. Khumbula ngithe wonke umuntu nokukholwa, kodwa kuya ngokuthi uqondanisa ukukholwa kwakho. Kanti uverse 18 kaJakobe 2, kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa mina nemisebenzi, ngibonisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngizokukhombisa ukukholwa kwami ngemisebenzi yami. Bese uyakholwa yini ukuthi uNkulunkulu ukhona na? Wenza kahle ngoba namadimoni ayakholwa athuthumela.
bazalwane singabi nokukholo kungenayo umsebenzi. Usisiwe umuntu okwazi ukunaka abampofu. Usisiwe umuntu othi makhelwane mayifike ecela umuphe ngoba uNkulunkulu uzokupha okuningi. Ngithi ke mina umthetho wokupha bukana isandla sami. Umthetho wokupha imvelo nje esiphume mhlambe kuNkulunkulu. Yabona mawufumbethe uno 5 rand ewucela umuntu ngeke umnike isandla sivalile. Uzovula isandla uthi ngesikhathi uvula isandla umnike uyehlisa uNkulunkulu. Ungena esandleni uthi uqala uthi asibuyisa kuzobe sekuno 5 rand amaningi ngaphezulu kwalo. Kodwa mawungoqa ungafuni ukupha, mawuNkulunkulu ekupha kushaya ngaphandle kuwele phansi ngoba wena uphayi. Yikho ethi usisiwe isandla esiphayi kunesamukelayo. Uncisha abangaka namhlanje kusemangezi. Bangako bancishile. Leli sonto liqalile ukhona nje umuntu okewathi ngiyabonga kuwe ngoba umenzela into enhle wakubonga. Yazi isibusise esingakanani umuntu mayithi ngiyabonga. Ujabula uNkulunkulu ezulwini. Ajatshulisa ukuthi uthele umuntu ngiyabonga ngoba umenzele into enhle. Mina ngikhuluma ngokukhona. Sithele wonke umuntu unokholo kuya ukuthi uqondanisele ubani. Ngokuba njengalokho umzimba ngaphandle komoya ufile, nokukholwa ngaphandle kwemisebenzi ufile. Bantu basikhoshela babala ukholo, babala imisebenzi esiyadlula emidala. Ayisebenzi imisebenzi emidala. Imisebenzi iwuphawu lokuthi usahamba noNkulunkulu manje. Hayi so. Ungathini ngiyalinganisa. Ngizokutshela imlando. Ngithi mhlawumbe uNkulunkulu engibiza ngo2010 ngaqala umsebenzi ngo2011 ngangikhulekela abantu abanokuthi basinde ngangenza ukuthi uNkulunkulu asindise bese bethi naku sesikhona ke umfundisi ngibathe ngegama likaJesu do uphawu ukuthi uNkulunkulu njani akasekho ngoba imisebenzi njani ayikho. Asikhulumi ngezinto ezindala, sikhuluma ngezinto ezikhona eziwuphawu lokuthi uNkulunkulu uhamba nathi. Ngiyamthanda uMose sebexabene noNkulunkulu, uNkulunkulu esebadikile ethi ngizoninika ingelosi ihambe naye. Uthi uMose ngeke sisuke la Nkosi mawungekho. Musuliphakamisa unyawo uNkulunkulu ngamuzwa empilweni yakho. Hayi masuku uthi Nkosi ngitshele, Nkosi ngeke ngisuke. Ngeke ngisuke. Yazi kwami usho kaMose kwamholela wayifunda kahle indaba. Kwamholela ekuthenini afakwe ofantwini ledwala olukuNkulunkulu. Uthi ke uNkulunkulu seqhubeka uMose uthi ngicela ukuthi mayisevumile uNkulunkulu uzohamba nawe. Kusho ukuthi uMose ngoba ungumuntu usenyameni uthi ngicela ukubona inkazimulo yakho, ufuna ukubona usebaxolele yini. Ngicela ukubona inkazimulo yakho. Uthi uNkulunkulu akekho umuntu ongibona phili. Ngakho ngizodlula phambi kwakho. Bese ubona umhlane wami. Ngizokuthatha ngikufaka ofantini lwedwala olukimi. Uzobusuyibonela inkazimulo yakho. Ngesizathu sokuthi uMose akafuni ukuhamba uNkulunkulu engekho, wafaka ofantini lwedwala, idwala elinguJesu. Okuyena uNkulunkulu. Nawe ngiyakudonsa ngendlela. Ungahambi uNkulunkulu engekho. Ngoba kunezinto ezikulahlekelayo uhamba wedwa engekho uNkulunkulu. Ngakho ke kufanele bazalwane sihambe noNkulunkulu. Umoya ongcolile awunako ubudlelwane nomoya ongcwele. uNkulunkulu uhlala kithi ngomoya ongcwele. uNkulunkulu nendodana uthi uJesu ogcina izwi lamalenze. Mina noBaba sizoza kuye sihlale kuye sizikhazimulise kuye. Kufanele umntwana kaNkulunkulu mayehamba ahambe nenkazimulo. Kufanele umntwana kaNkulunkulu mayingena ekhaya
ngoba mhlambe uyena yethu sindisiwe waphuma baleka amadimoni ngoba sekungena inkazimulo. Kufanele umntwana kaNkulunkulu noma phila iyakhona ngenxa yenkazimulo ayinikeziwe. Mawufunda uRoma 8 qala kuverse 29 uzozwa ukuthi inkazimulo ufika lapha ku30 sayinikeza umhlaba ungakasekeli, kodwa uSathane masizalo wasenzisa izono. Kodwa umnandi uKristu wasifela siseyizolo. Akashongo ukuthi ngoba usuwonile angizokufela. So behlala kuNkulunkulu, hlale njengoMaria, hlale sokwevila. Wathi uJesu, Martha ukhathazeka ngezinto eziningi, uMaria ukhethe isabela ngayowaphutwa sona, ukuhlala ezinyaweni zami ezizulama. Ijulileke leyo. Baningi abantu bafuna ukuzizwa kaNkulunkulu ukhuluma nabo kodwa bekhe ezinyaweni zikaJesu. Uzolizwa kanjani ungekho enyaweni kaJesu? Athi umpostoli Paul kwiZenzo 22 equlisa icala ebeka ubufakazi bakhe. Uthi wafika uAnaniya kimi wathi uAnaniya, Paul uNkulunkulu wakudalela umhlaba ungakasekeli ukuthi uyombona uzizwi lakhe. Akusikhona kanoma ubani ukuzwa ivoice kaNkulunkulu. Ungalizizwe lishunyayelwayo kodwa ukuzwa ivoice akusikhona kanoma ubani. Kubizwa ukuthi ihlale enyaweni njengoMaria, uhlale la ungayidla isabelo ungayokwaphutwa sona. Asifuni thina uhlale enyaweni zikaJesu. Bathi abantu izono zemnandi bayaphuma ekhaya lethu, bahlatshwa yisu babaleka. Ngijabuleke mina ukuthi umuntu ubaleka ngenxa. Ngithi-ke mina umoya ongcolileyo awunabo ubudlelwano nomoya ongcwele. Umuntu onomoya ongcolile akanabo ubudlelwano nomoya ongcwele. Kodwa umuntu onomoya ongcwele unamandla okwenza konke ngomoya ongcwele omqinisayo. Philippi 4:13. Ayikho into ehlulayo ngoba kukho okuhlula ngaphakathi kwena umkhulu kunosezweni. Esinagogeni lapha kuMarko chapter 1 kwakhona indoda enomoya ongcolileyo yamemeza yathi, Jesu sinamsebenzi muni nawe na? Uze kusibhubhisa. Ngiyakwazi ukuthi ungubani, ungongcwele kaNkulunkulu. Kodwa uJesu wamkhuza. Mhlambe mina ngangojabule yazange ngazi amadimoni athi ngingongcwele kaNkulunkulu. Ayangazi amadimoni uthi uJesu thula uphume kuwe. Umoya ongcwelileyo usumhlukumeza umuntu waphuma. Bethuka bonke babuzana. Babuzana kanti ubani lo onamandla phezu komoya abangcwelileyo? Mina ngifuna ukukutshela ukuthi uzikhaya lakho liphile lisindiswe. Mhlawumbe ungakakholwa kunezikhonkwane ezashayelwa la. Akudingi uziyozikhipha. Iba ngcwele njengoba uJehova engcwele. Amadimoni ahleze ezikhonkwaneni azohamba. Ngoba amadimoni umoya, isikhonkwane into ephathekayo sezabola lapha phansi. Kodwa kuhlezi amadimoni la ekhaya. Kwakufakwa iphandla, kwakuchitha igazi. Yodwa into ezokusiza, vuma isono sakho, uvuma uJesu ngoRoma 10:9. Amadimoni azobaleka, azokushabaleka. Hayi ndaba ukuthi sifuna umbholofiti ozosikhipela izikhonkwane eziqeda ukwenzani ikhonkwane. Ikhonkwane into ephathekayo sikhuluma ngomoya ngoba silwi nenyama negazi. Kodwa silwa nembuso yala emkhathini, ababusibezwe bala emkhathini. So laba busibezwe bawubala kabi, abantu basihlangene la bagijimela lapha kude. Andike mina bayangizonda Nkosi yami. Hayi bayangizonda. Kodwa ke bahambe kahle. Odina ngokungizonda. Ngithi ngikhona ngiyangikhulekela. So ngeke bangenze lutho. Nami futhi banenze lutho ngoba ngiyangikhulekela. Usuku nemini sengikhulekela nomama sikwazi ukukhulekela. Athi umpostoli Paul lapha kwiZenzo 20
ubusuku nemini bengineluleka ngenyembezi. Kodwa manje sengiyanikelwa sengiyahamba, ngiyazi uma sengihambile kuzovuka amadoda phakathi kwena dukisa ibandla. Kuzongena impisi isiqobo sokwezimvu uzodukisa ibandla. Kwenzekani emabandleni? Kwenzekani emabandleni? Khuleka umcela uNkulunkulu andise ukholo lwakho. Bapha base-Efesu namhlanje, bapha baseKorinte namhlanje abasekho, ngoba indoda kaNkulunkulu uma ibize ngeqiniso mhla ihamba ayamazi uma ngizwa kahle ayinikeze khona akayiniki umuntu la ebandleni, akakuniki umuntu, akakuniki umuntu, kodwa sikhonza uNkulunkulu ovusayo uyavusa lapha kude. Yingakho bengasekho abaseKorinte, bengasekho abaseRoma. NamaRoma Katolika-ke namhlanje athi ayiwo lawa ya. Nginombuzo othi basayiphila leya mpilo uPaul amashiya bekuyona na. Nkosi yandisa ukholo lwakho. Ingoba sithanda ukuncika kubantu, sidine sesibakhona, sisikhuluma, sithi obakuqhiliza babenze nje, obakungidi babenze nje, obakubheka babenze nje. Uthi umbuzo kuyenzeka yini njengamanje na? Ngoba sizungena ngabe ezulwini, sizongena ngokukholwa kwethu. Ingakho singahambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Ingakho sibubula ngoba kunendlu elizothi malidilizwe leli dokodo sithole masingene ekhaya ezulwini. Ayenziwanga ngezandla, ayenziwanga ngezandla, yakhiwa uNkulunkulu. Siyabubula ubusuku nemini ukuba silakanyiswe. Owasenzela lokho inkosi uJesu ngokusifela isiphambilini. Basinika umoya ongcwele oyisibambiso seBhaleti. Simembethe. Amazi-ke wena umembethe umoya ongcwele. Ubuye embatho. Uma ungamembethe uzoba senkingeni. Athi umpostoli Paul nginamandla okwenza konke ngayo umqinisa. Ubani wena uqinisa? Uqiniswa ubani wena? Noma kwafika inyanga yaqinisa umuzi wakho, noma unentambo esinene oyifakile, mhlawumbe umshado wakho nje wawuhambele wayigoba indoda onye ihluphi seyinsizwa, sivuma leso sono, siyavuma. Mhlawumbe wayidlisa wayifaka intando, noma wena ndoda wayidlisa le ntombi ubona bakuthathela, yazi yavuma wayishada. Ufuna ukutshela umshado wakho isisekelo sawo simbi, silungise indaba yakho noNkulunkulu. Ngoba kuyayiwa phambi kaNkulunkulu la zonke izinto zizovela obala. Ngakho-ke uNkulunkulu wethu ufuna sikhale namhlanje sithi Nkosi yandisa ukholo lwami. Ngoba konke kuyenzeka kokholwayo. Kusho njalo uMark chapter 9 verse 23. Konke kokholwayo kuyenzeka, azenzeki nje izinto kuwe ngoba ukholwa. Mawufunda lapho ngoba seEfesu 2 sifundiswa izibalo, arithmetic yekholwa. Lithi izwi leNkosi nisindisiwe ngokholwa. uNkulunkulu uze nomusa, wena weza nokholwa kwasekuphuma insindiso. Awusoze usindise ungakholwa, awusoze usindise unokholwa uNkulunkulu engakwenzelanga umusa. Uyawudinga umusa. John 6 verse 44 uthi uJesu akekho zakini engadonsiwe ubaba. Ayakho ngisho yedwa. uNkulunkulu ubaba uyena ozokudonsa kusendodaneni. Mawusufikile kuyona ibisiba indlela neqinisa ikuphindise kubaba ekhaya. Beba connected laba bantu. Bangimangaza abantu abangafuni ukukhonza uJesu. Bathi sikhonza uJehova thina. Ngoba uJehova ubaba usathatha wanika zonke izinto wayinika indodana. Bathi mntanami ngikunika igama eliphezulu wonke amagama.
mabethi uJesu Kristu inkosi uDumulo uza kimi kodwa bezobe bebize wena. Thina ngabanye asimfuni uJesu, sifuna uJehova sikhonze ndodana. Kanti uhambe kabi yona indlela uJehova ukudonsela kuyona. Mayise kudonsele kuyo yona isikuhlanza ngegazi layo ukuze ukwazi ukubuyela kuyise. Ngakho ke kunabantu abangakwazi ukuxolela abantu. Kunabantu abanamagqubu nabantu. Labo bantu badinga ukholo ukuze bakwazi ukumthethelela umuntu. Khona umunye oke wangibuza ekhaya lethu. Umbuzo ojulile kodwa impendulo yawo ilula. Uthi babonise bande kunomakhelwane wami ongithakatha. Uyaqhubeka uyangithakatha. Ngimxolele yini na? Ngoba uyaqhubeka lo muntu. Bawuhlehla uya lapha kuLuka 17 qala kuverse 1 ngoba inkonzweni yesibili ngifuna sibuke ukuthi kwakwenze njani. Baza abafundi bakhale bathi Nkosi andisukholo lwami. Ngoba mhlawumbe sizwe kahle lento ngoba sizihlanganisile nawo. Obheka uverse 1 ithi wayesethi bafundi bakhe ungeze kwenzeke ukuba ngaveli isikhubekiso kodwa maye kulo ezivela ngaye. Kungcono kuye ukubitshela ukusila egaqweni lanyeni yakhalahlelwandle kunokuba kukhubekisa bemunye kulabo abancinyane. Wayesethi xwayani nini umfowenu ona mkhuzi uma ephenduka mthethelele. Noma ekona kasikhombisa ngosuka kuye kasikhombisa athi ngiyaphenduka omthethelele. Usebona lo uthi uyaqhubeka lo muntu uyangithakatha ngenze njani? Lokho inkinga inkulu kakhulu ngoba lo mthakatha unjani akaxolisa akaphenduka. La uthi uJesu umuntu azophenduka. Aphinda hamba yobona abuya athi yaphenduka 7 times a day. Uthi ubomxolele. Bathi abafundi kahle Nkosi. Yandisa ukholo wethu. Ake sibambe la. Sizoqhubeka emva kwesikhathi. Sibambe la ibreak bese siqhubeka sesibuka isimo salaba abafundi abakhalisa umuntu owonayo ngamabomu abuye 7 times ngosuku. Angithi nathi siyamona uNkulunkulu. Umona kangaka uNkulunkulu wena ngosuku? Umona kangaki? Lezi insuku ngisanda ukubala ukuthi umuntu unezona ezingaki. Yazi sinezona ezingaki? Nase bayivuma bakayiqedi. Ngeke futhi baziqede. Ngoba uJohn 1 verse 1, John chapter 1 John abancane. John oqala chapter 1 qala verse 7 uya10. Lithi uma sinenhlanganyelo omunye nomunye igazi kaJesu liyasihlanza. Kodwa masithi asinasono siyazikhohlisa ngoba neqinisa likho kithi. Simenza umqambi imali. Ake ngidwebele isithombe. Sithi siyona ngokukhuluma. Siyona ngokuzwa. Siyona ngokucabanga. Siyona ngokwenza. 4 things. Ukukhuluma, ukuzwa, ukucabanga nokubona. Siyona. Ukuthi ubuka lo muntu wesifazane uvuka inyama. Siyona. Ake siyeke i-age encane. Size la ebhungwini eno-17. Nakusisi osekhulile. Isikhathi useyintombi sekuphumile amabele na-17. U-Ede nje iminyaka eyishumi 27 years. Bese uyasindisa uthola uJesu. Ngafuna ngithethe unezona ezingaki. Azikho ngaphansi. Ukuthi ngiyeke eqala sibale. Ake siyeke ukuthi wenza izona eziwu4 ngosuku. Sithi wona kanye ngosuku. Angithi mawona kanye ngosuku zingaki insuku enyakeni 365. Kusho ukuthi ngonyaka wena unazi izona ezingaphansi ka365. Sikhuluma ngeminyaka eyishumi 365 times 10 3650. Izono eminyakeni eyishumi okungenani azikho ngaphansi kwazo ngoba ngithe sona ka4
mawuthanda ukuthi uthoneka 4 times lo 3650 ngo4 uzokunikeza. Ngamanye amagama ke ngizoveza isithombe sokuthi izono suzivumile zona ziyafika ku100 mina ngisho 100 ziyafika yini ku100 izono suzivumile awukakavumisha ezonyaka owodwa kodwa usuyibiza ngekhono elikhulu usuthi mawusukuma mina ngisindisiwe ngabhabhatiswa mina ayifuneki CV ezulwini ayaza ngeke CV ezulwini into efuneka ezulwini ukuthi njengamanje njengoba ufa uhlanziwe ngegazi lika Jesu yazi selelezi ngisasilenge esiphambanweni abantu sasibagebengile bazi ukuthi sesihogweni ngikholwa ukuthi bathi mabefa bathi somthola esihogweni lokade ngibambe inkunzi bathi bayafika kekho ngoba kuthenga umzuzu wokugcina wathi Jesu uzungikhumbule enkosweni wakho wamvuma uJesu ukuthi uyinkosi wathi uJesu namhlanje uzoba nawe. Ngifuna ukukutshela ukuthi asingeni ngeSiphi ezulwini asingeni ukusibalela iminyaka ushumayela iminyaka ukholo usindisa abanye bazibazingisha idate ngasindiswa ngonyaka othile ngenyanga ethile ngedate yazi ukuthi akusebenzi lokho njengamanje uJesu mayibuya uzohlwithwa na sikhuleke babongcwele babonumleyo uNkulunkulu onesihe siyathandaza egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu waseNazaretha nanti ibandla lakho Nkosi niletha kuwena ngakho noyedwa ufuna ukuyosha noSathane esihogweni ngiyacela uNkulunkulu wami ukuthi ube nomusa ushile izwi lakho abaseFirst chapter 2 wathi kungomusa ukuthi sisindiswe ngokukholwa kodwa wena wasenzela umusa namhlanje Nkosi siyawucela umusa wakho namhlanje uNkulunkulu wami siyacela siza kuwena siyancenga sithi asinayo omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho senzela umusa washo njalo uDavide wathi ukhona yini engamenzela umusa endlini kaSawule na senzela umusa wandisa ukukholwa kwethu ngoba ngaphandle kokukholwa sikwazi ukuthokozisa ufuna ukukholwayo eze kuwe azi ukuthi ukhona nokuthi umvuzo walabo abakufunayo. Ushilo kuJeremiah wathi masikufunisisa ngenhliziyo yonke sokufumana futhi asizofuna ukuthini sokufumana wena uzofumana thina. Siyabonga Nkosi uthando sithande ngayo ubusisa ilona loyo khona manje ngiyakhuleka egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo uJesu Kristu inkosi amen. uNkulunkulu uyanqaba ukuthi siyebreaking singakhulekile kuRoma 10:9 ngoba khona abanye abangeke besabuye bengazazi ukuthi usuku lwabo lokuhamba nini. Sengichazile uRoma 10:9 awukhulekwa abantu abangakholwa kuphela nokholwa uyamkhuleka ngoba uvula umnyango sisemhlabeni masisemhlabeni sithelwa izintuli zendlela itharoad ke uma uhamba kwigravel lolu imoto zikuthele ngentuli ungcole awungcoli ngoba wena uzingcolisile ungcola ngoba uhamba kugravel. So kunabantu abangcolile phambi kaNkulunkulu abangcolile ngoba bonile bangcole ngoba mhlawumbe ugibelele yathengisa wenza umuntu ethuka inhlamba wayesethatha isinqumo ekilini kwangeke kwenziwe kimi lokho kanti usengenile isonelo uthe ugibele itekisi namba abantu besilisa bakhuluma ngentombi zabo yavuka inyama awuzange wone kodwa ngoba sivumile inyama usuwonile izintuli zendlela
izono zenze ungazi ukuthi uzenzile uzokufanele ungangeni ezweni mntana wakho gezile ngaphambi kokuthi uzele uzogeza futhi ungakalala wadina nini ugeza umphefumulo wakho uthanda ukugeza umphefumulo wakhe namhlanje singakabuye kwesibili bengicabanga ukuthi uRoma 10:9 sizothandaza emva kwenkonzo yokugcina ngikho ukuthi uyaqala ukuthi angikwenze manje ngiyacela othandayo ungalele kahle angishongo ukuthi ongakhona angishongo ukuthi ufuna umoya kuJesu mina ngikhuluma noma ubani othanda ukugeza manje sigeze uRoma 10:9 usukume ngisho emva kwami sithandaza uRoma 10:9 Pete yakho pete yakho indlela zimpili phambi kaNkulunkulu bafowethu siyafana umfundisi umfundisi umzalwane ubishop archbishop umphostoli akonento lezikhulile imali longena ezulwini awufunde kahle iBhayibheli bambiza ngumphostoli ezulwini akekho abanye bawo archbishop alethi archbishop ezulwini ngeke uhlanzwe ngegazi mawulelelisisa kahle abazulu isihlalo saNkulunkulu uJesu ungakwesokunene saleso sihlalo bese kuba nedalwa ezine bese kuba namalunga u24 kungena ama-elders ezulwini umpastori akangeni ngeke ngene ngesikhundla yongena ngokuba ilunga lomndeni wasezulwini elder ngakho-ke sukuma sithandaze mawufuna singene ezulwini mawufuna singene sonke sikhulekeni abaseRoma 10:9 ngicela ngisho emva kwami siphakamise izandla sonke sithini esimile masikhuleke Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise usathana ngimfuni amadimoni amafuni ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami ungikhulule emandleni kaSathane ungilondoloze Nkosi uzongivuse ngosuku lokugcina ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu amen ngicela ukukhulekela ngisamile nje Baba egameni lomfowethu Jesu kanti ibandla lakho Nkosi yodwa into esifuna nesifisayo ukuthi singasali ngosuku ozolanda ngalo ibandla lakho ingakho Nkosi simile sithandaza uRoma 10:9 ushilo kuverse 10 wakhona wathi umuntu uvuma ngomlomo kube ngokusindiswa ngingasho ukuthi abasindisiwe kodwa sidinga ukusindiswa umzuzu nomzuzu ngoba siyangcola ngey'ntuli zendlela ushilo kuverse 10 wathi umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga uNkulunkulu wethu nomusa sipho ukulunga ongekhona okwedwedwe ongekhona okwemvelo komuntu kodwa ukulunga ngokukholwa egameni lakho siyakhuleka Nkosi yandisa ukholo lwethu namanje kusisa lona loyo Nkosi asazi isidingo sakhe emzini wakhe ngiyacela Nkosi wenza ngokuba 103 uverse 5 uthi usuthisa umuntu ngokulangazela kwakhe ngiyacela Nkosi ubasuthise bonke ngithuma izwi lakho ngokweHubo 107:20 othi uthumele bavuse emathuneni ngegama leNkosi uJesu Kristu bayaphiliswa abagulayo bayaphiliswa abalimele emphefumulweni bayaphiliswa kuzo zonke inkinga zabo ngoba mawusufikile wena uSathane namadimoni akho yabaleka dumo lonke esinikeza wena siyabonga
Jesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi bazositshela ukuthi kwenzakalani Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu Baba, siyabonga kuhle kahle ngithi. Kunomhlabeni siyandisa ukukholwa wami. Siyabonga. Ngithi uMamdlamini uthi ngicele nje bazalwane